my pocket knife. Inyanga iphelile. Lifana khulule inyanga iphelile. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our life. Ngiyazi khona bazobeyitshela ukuthi ngizodle isinkwa sodwa. Kanti ngizofetha isinkwa. Ngithi isinkwa. Bese ngithi isinkwa. Ngadideke lesi simele i-burger lesi. O lettuce. Simele ama-sandwich. Ngithanda ukuyiqalela nge-burger. Ngidonsa i-burger phakathi. Inyanga iphelile. Xa ngiyafika kwenye i-restaurant, ngeke ngisho ngegama. Awufika ngathenga ukudla kwabo ngiyabanika imali. Ngiyadla ngizela khona. Uma ngiqedile bese ngiyakubuyisa. Ngibuyisela ukudla kwabo, abasafuni ukubuyisa imali yami. Ngiyabuyisana phela imali yami. Nangu ukudla kwenu ngikubuyisile. Hayi basafuna ukubuyisa imali yami bathi ubusuze wakudla. Nani nje imali yami besenzela ibala nanayifaka esefweni. Nami ukudla kwenu bese ngidlile ngifaka esefweni. Sengikubuyisile imali nangu ngiyakubona nakho. Nangu ukudla kwenu. Thathe nakho, buyisana imali yami, basafuna ukubuyisa imali yami. Ngcono into ayidlela isandwich. Apho indawo ama-restaurant. Ayibhuze nesparkling. Inyanga iphelile.